Yebo, uyaphila baba uGagashe? Sikhona, sikhona Mbovu, njani? Yebo, niyaphila baba uGagashe? Hayi, singaneno. Sikhona, sikhona baba. Baba uGagashe. Yes, siye sakuthinta ngemuva yokuthi kade sinengxoxo esaba nayo kuthangi la nobaba uMavava Sikhakhane kanye noNkomugodole. Kepha ke izolo sathola esinye isivakashi, ubaba uThomas Getsemane, oye wenza ama accusation against uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, umkhuzi wamaphoyisa kwisifundazwe sakwaZulu Natal, negama lakho liye lathinteka ukuthi ubukhona, uyingxenye yomhlangano owabakhona, wase ethi kwaba nokuhlukumezeka nokungenzi kahle okwabakhona. Besicela nje ukuzwa i-side lakho phambi kokuba singe endabeni ethinta abashayeli ne-customer service. Kwenzakalani lapho ethi wahlukumezeka khona? Into enjalo yaziyo ethinta association, I mean, ethinta ubaba uGetsemane nobaba uMkhwanazi lawa ukhona? No, kwenzeka nje Mbovu, ubaba uMkhwanazi wangifonela kwaku 10:15. Uma engifonela wase ecela ukuthi ngilethe uGetsemane no association wase Dolphin Coast e head office yamaphoyisa eThekwini ngo 12 o'clock. Ngaqala ke ngayo uGetsemane, ngamfonela, wathi uzobe ekhona. Ngase ngiphinda futhi ngithinta usihlalo weDolphin Coast, ngamtshela ukuthi sicela ukuthi afike nekomidi lakhe lapha ya headquarters yamaphoyisa ngo 12 o'clock. Then ke sabe ke sesisuka ke sonke. Ngamfika ke mina uGetsemane esefikile lapha ya, wase emva kwalokho, kodwa wayesapake ngale ngaphesheya ngase City Lodge. Mina ngase ngipaka, ngehla ngaya la e reception area, ngamlinda khona. Wathi mayephuma nje emotweni yakhe, wayephuma ekhuluma nocingo. Ilapho ke athi mayefika eduze kwami, ngathola ukuthi ukhuluma namaphoyisa lawa athi ayesekwakhe. Wagcina ke nginikeza ucingo lakhe. Iphoyisa langibuza ukuthi ngubani, ngazisho. Wabuza ukuthi sikuphi, ngasho. Washo ukuthi mina ngase ngimfonelile kuMkhwanazi, ngamtshela ukuthi sesikhona sinoGetsemane, but owayengakafiki kwaku usihlalo weDolphin Coast. Then ke wabeke iphoyisa ke leli elika Getsemane libeka phansi ucingo. Then ke sanyuka ke sino Getsemane, osa sajoyinwa u uNtashinga, uGeneral Mhlongo. Then bafika nabo ke olokhuzane olephalo, usihlalo wase Dolphin Coast. Sanyuka saya kwi boardroom la esasohlangana khona no General Mkhwanazi. So waqala umhlangano. Yeah. Kwasho ukuthi ke uGeneral uMkhwanazi wayengeke ahlale isikhathi eside, ngoba into ayenza ukuthi agcizelele indaba ka12, wayeshilo ukuthi uzophuthuma, une flight kufuna la ibambe ngo1. Nangempela ke sawubamba umhlangano, kodwa umyalezo ayezowudlulisa kuGetsemane neDolphin Coast wakwazi ukudlulisa, wase ushiya kumhlangano, wahamba washiya namaphoyisa lawa ayiwa introduce kuthina. Then bese kuthi ke sewuphelile umhlangano, mina noGetsemane sesihamba nawo wonke umuntu, ngase ngifonelwa uGetsemane ecela ukuthi ake ngifonele uMkhwanazi, ngimcela ukuthi amfonele ngoba ekhaya amaphoyisa lawaya engazi ukuthi kukhona inkinga ayidalile. Ngamtshela, ngamfonela uMkhwanazi, ngamnikeza inamba kaGetsemane, wase uMkhwanazi wamfonela uGetsemane. Ake baxoxa ke lapho. Ayike angizange sazi ukuthi waqhubekana emva kwalokho. Umbuzo nje engizowubuza, mhlambe into enanibizelwa yona ithinta imboni, ithinta nina private, ithinta umphakathi wase South Africa, indaba enanibizelwe ubaba uMkhwanazi? Kune construction eyenzeka lapha ya eBallito, ekwatholakala ukuthi kunesikhalazo sabagibeli ekuyibona bekhalaze, baqale bakhalaza uMkhwanazi. Ngokusho koMkhwanazi emhlanganweni, uthi wa wabesetshela uBrigadier Mhlongo ukuthi aka uGeneral Mhlongo ukuthi akadile nalolu daba. Kodwa ke ke ngalela langa uthi yena usengenelela ngoba wayesethole i-call even eofisini lika president ukuthi kusaqhubeka ukuhlukumezeka kwabantu lapha ya, abantu bamatekisi babadiliza emavenini uma beya emsebenzini. Kwasetholakala ukuthi uGetsemane ke la engena khona, bathi abantu badilizwa inkampani kaGetsemane, kodwa uma echaza usihlalo weDolphin Coast uthi inkampani isuka imile, not ukuthi iyona ekhipha abantu physically, kodwa isuke imile. Wasethi uMkhwanazi ke, inkinga ke Getsemane ozobhekana nayo ezinkampani ukuthi wena ibrandiwe inkampani, so abantu kulula ukuthi bayibone, kodwa laba abasuke benza ababa amatekisi ababrandiwe bona. So ingakho ke abantu abacomplainayo bezokhala ngenkampani, ngisho ngabe kuthiwa imile, kodwa bazokhala ngenkampani ngoba iyona abayibonayo ibrandiwe. So ke wasethi ke ke kuzobaluleka ukuthi ke ke bayilungise leyo. Tshela u-association, association musani ukusebenzisa inkampani ngoba inkampani izogcina ingena enkingeni, even nakwaPsira. So ke kwakunjalo nje. Awu, siyabonga kakhulu baba uGagashe ngaleyo ngcaciso. Kuphinde kwavela indaba yokuhlangana ko association abathathu lapha ya eNanda ngaphansi kobuholi bakhe ubaba uThomas Getsemane. Nina njengomkhandlu wamatekisi wemboni, ayikho inkinga ekhona lapho? Ushilo wathi bekukhona nabameli abebemele bona bobathathu association, akukho kube inkinga? Cha, hayi, thina nje ngokwethu kwazi akukho kuyinkinga okuthinta thina, njengoba besho ukuthi babezihlanganela bona beyama association amathathu. Thina sithola izinto ngoba sebezifinalizini. Okay. Right. Angizokwanda ke ngokunye okuseceleni. Ngizocela ukuthi siye kwindaba kaBaba uMavava, umfoka Sikhakhane. La khona kwangena insizwa la esencane emele abashayeli bamatekisi, igama layo kuthiwa uNkomgodole. Ngiyathemba uyayazi ngoba isibuye ithinteke nakweze politiki. Ikhala ngokuthi kunabashayeli abaholelwa o-450 to 600 ngeviki embonini, bazibona bexhaphazeka ngoba noma umshayeli kutholakala ukuthi kufika isimo sokuthi uyashona, uthola ukuthi akabi nalutho olusala lutholwa umndeni. Kwavela nento yokuthi abashayeli uma kutholakala ukuthi mhlawumbe kunecala elizoreportwa ipassenger ukuthi liphatheke kabi emotweni, umshayeli uthi efika isinqumo sisuke sesithathiwe, ngoba uthi efika kube kuthiwa akabeke i1000 phansi noma i1500 phambi kokuba ikhulunywe indaba leyo, kodwa usuke sehlawulisiwe yena. Kwesinye isikhathi kwaze kwavela umshayeli la owathi yena wahlawuliswa kungafanele. So ke ubaba uMavava samfaka kusuka lapho ukuthi cha, nansi indaba ekhulunywayo la, ngoba wayezele ukuzoklina igama lakhe elalikade lithintekile estorini sendaba online, izindaba online, la kwakuthiwa khona khona okwenzekile eNkandla. Kodwa ke kwacaca ukuthi cha, ubesukela. Umbuzo ke babuzondi, indaba le ethinta abashayeli, customer service, ngoba ukuthi nina nithi customer is always right. Kanti umshayeli yena uyacindezeleka mangabe umxosha uphuma ne-USB kuphela emotweni. Uthini wakho umbono uphatha abashayeli, imboni ithini nge-customer service namalungelo omshayeli? No, ngicela ukuthi ngiqale nge customer service. Kubalekile ukuthi siyimboni siloke siyigcizelela le ukuthi i-customer ilona elibaluleke kakhulu kule mboni yethu yezokuthutha. So kufanele ukuthi senze konke okusemandleni ethu ukuthi silekelele ukuthi i-customer likwazi ukuthi libuye nakusasa, likwazi ukuthi libuye nangaphambi kwakusasa. So ke lokho ke sizokwenza ngokuthi sibambisane nabo o driver. Zizoba khona ke ingqinamba kusemsebenzini la, kodwa egcineni kufanele sikhumbule ukuthi umuntu obalulekile kuthina sobabili i-passenger. Asikwazi ke thina ukuhambisana nanoma ubani umuntu ongeke alibeke phambili i-passenger. Kuzobaluleka ukuthi ngaso sonke isikhathi simbeke eqhulwini umuntu okuyena owenza ukuthi thina no driver siphile. So ke kwaSantaco ke sizoloke sisho ke ukuthi i-customer lizohlale li right, hayi ngoba sithi li right, kodwa i-customer ilona muntu obalulekile ekuzofanele ukuthi simbekezelele ngisho ngabe kuthiwa unalo iphutha, ngoba uyena basiwethu, uyena muntu esithenge imoto, uyena muntu udriver adrive imoto ukuze amhambise emsusa ku point A emusa ku point B. Ukuthola ukuthi Mbovu kungena ipassenger liphuzile emotweni, asikwazi ukuthi sithi alingangeni li passenger. Yabona, li wrong nje ukuthi lingene la emotweni liphuzile, kodwa siyimboni kufanele siqonde lokho ukuthi asilineseke, sizame ukuthi silisuse leliya khona liye leliya khona. Ngake ngathi ngelinye ilanga ngathola ukuthi ipassenger livumelekile ukuthi lingene ebhanoyini lidakiwe, kodwa uyazi mangase kuthiwe nje ematekisini siyawaxosha amapassenger afika edakiwe ematekisini, kungabe indaba izekwayo. Kodwa kufanele sibekezeleleke leyo nto, yize emabhanoyini engavumelekile ukuthi angene edakiwe. Thina lana abokubasi bethu kufanele sizame ukuthi silekelele ukuthi siphile nabo, bakwazi ukuthi baloku baqhubeke basupport imboni yamatekisi. Gagasho omkhulu, eyomshayeli nomvuzo wakhe, uthini owakho umbono njengomuntu ophethe embonini, especially kwi-province yaKwaZulu Natal? Ngiyacabanga futhi ukuthi uyahlala naku-national, so ngikhuluma nesibonda sangempela. Akekho omkhulu odlula wena la embonini. Uhulumeni eSouth Africa wakha i-minimum wage ngo-2016, wakha i-minimum wage ya taxi driver no rank marshal, kodwa kasikhulumi ngo rank marshal, sikhuluma ngo driver. I-minimum wage ngo-2016 yayu u-3218.59 57 cent. Iyona mali ayishiwo ngoZondi, ayishiwo ngoSantaco, yashiwo uhulumeni eSouth Africa ukuthi akekho udriver oshayela itekisi okufanele ukuthi ahole imali engaphansi kuka 3218.57 cent ngo-2016. Kufanele ke kuya nokuthi ke wena ufaka ipercentage engakanani every year kule mali, ngoba phela ukuthi ayile yamali ngo2016 akusho ukuthi namanje ilo mali. So ke uma kuwukuthi ke wena we add ngo 10% to date.